Alright guys, ngizobiza igama lakho, wena uphakamisa isandla la ukhona noma usukuma uthi present teachers, yezwana? Yini ndaba napocobela kangaka namhlanje? Dudukhoza? Thembeka Zondo. Nonhlanhla Rodesia Buthelezi. No, wemroza ngizoyithatha leyo ndondo ngibeke staff room uzoyithola kuphela kwenyaka. Zimiphi biyela? Sel Beyonce Mkhize. Sel Beyonce Mkhize. Zanele Mbokazi. Zanele Mbokazi. Ngikhumbule uma ngabe sibhonga isitha, uma ngabe zingivukela izinto endleleni. Ngikhumbule nje ibala idelay baba isizongilimaza kakhulu. Kade ngilindile, kade ngithandaza. Hayi Jehova, yigame lami manje. Ake ngene nami, kade ngibona abanye bengena.